sivukile njengamanje sivukile, we are more alive physically than spiritually. Kodwa uma ulele, you are more alive spiritual than physical. That's why ukwazi ukuthi ulele embedeni wakho kodwa uphuphuse moya. Uzifikiswe yini moya? Ngoba umphefumulo nenyama into ezimbili eziphila ndawonye. Ingakho ihlahla lingena ngoba ihlahla lilanda yini? Umphefumulo. Alandi imizimba. Umzimba yinyama. Uyakwazi ukuphila manje ube udla lese uyadla kodwa ingqondo yakhe ibicaba ngokuya ukuthi mangicela ukudla ngizoyenzana. Kusho ukuthi uyenzani? Uphila ngokwenyama kodwa ngokwesimoya usuke ulele kancane. Bese uma ulele uphila ngokwesimoya ngokwenyama usuke uphumuze ini? Umzimba. Ingakho manje sithi thina uyakwazi ukuphupha usendaweni ethile kodwa ube ulele embedeni wakho. Ihlahla lingena kuphi lapho? Emphefumulweni. Ihlahla lihlukana ngendlela eningi kakhulu. Kunomuntu othi mekenda ukenda ukushona. Kunomuntu othi mekenda endele endaweni yasemanzini. Umphefumulo wakhe uthathwa amanzi. Ushonele emanzini. Lo muntu loyo akalandwa njengomuntu oshonele esibhedlela. Lo muntu loyo akalandwa njengomuntu oshonele engozini. Lo muntu akalandwa njengomuntu oshonele lapho oshonele khona. Ngoba yena oshonele kuphi? Emanzini. Kwabantu lebaqikelele lokho. Nomuntu oshonele esibhedlela akalandwa njengomuntu oshonele emanzini. Futhi lo muntu oshonele esibhedlela akalandwa ngendlela efanayo. Indlela iyaxuba ihluke ngenxa yokuthi lo muntu bekashadile na nabe angashadanga. Lo muntu umuntu wesilisa na noma umuntu wesifazane. Unabantwana yebo manje. Ihlahla kulona ihlahla lilodwa kulanda umuntu. Abantu banje umlahla nkosi. Umlahla nkosi awulandi wonke umuntu. Kubalekile ukuthi nazi ihlahla ngokuhlukahlukana kwazo nokuthi zijula kanjani zilandwa kanjani ngoba naso umoya sika lehlahla. Ngoba ukhumbule ihlahla saniso umphefumulo. Umphefumulo womuntu ufika kanjani emhlabeni? Ufika gqokile noma ufika ngqunu? Umuntu bangafika. Ufika ngqunu. Ngoba lehlahla lelalo umphefumulo ulikho ngqunu nawo. Awulikho ugcokile. Uma ngabe walanda umama wakho noma umkhulu wakho esibhedlela, weke ihlahla ugqokile. Bayadlala umlandanga lo. Lehlahla uthi mawulikha bese uyalukhunga. It's a pity you can't teach them that. But uyalukhunga ngendlela ethile lezi zihlahla lezo. Bese ukhulula impahla ube ngqunu. Uthathe iphisi esihlahla. Bese uyahamba. Uphile lapho lo muntu alimelele khona. Uma ufika lapho lo muntu alimelele khona, ufika ihlahla ulibeke phansi. Umbize ngegama nesibongo. Uthi mina, uthi wena wakazibani bani. Yimini uzichaze nawe phela. Uthi wena ubani? Umsemva kwakho. Umntana kabani, umzukulu kabani, umama kabani, ubaba kabani. Bese uyabikwa. Yes. Bese lehlahla laxubaxuba. Sesisi emuva kancane ukuze bangasaleli kakhulu. Bangasaleli kakhulu. Uma ngabe umuntu ushonele emanzini ulandwa ngento ekuthiwa yibhuma. Akalandwa ngomlahla nkosi umuntu oshonele emanzini. Ukhumbule ukuthi sithe umuntu unemahla amabili, umuntu unesandla ezimbili, umuntu unendlebe ezimbili. Kusho ukuthi nento zonke zihamba ngabili. Yonke ihamba nga2. Kunamadlozi kuthiwa amadlozi aseyintabeni. Kunamadlozi kuthiwa amadlozi wakuphi? Wasemanzini. So lo muntu loyo akashonela ngesitradini. Ushonele kuphi? Esibayeni. Imanzi afana nesibaya ngoba kulapho uxhumana khona namadlozi athile ofuna ukuxhumana nawo. So akalona nje umuntu oshonele egangeni lo muntu. Awushonela engozini lo muntu loyo. Ngoba uyamkhipha esibayeni. Ukwamanzi. Uyomlekelela ukuze eqe. Yongena isibeni sanga. Lo muntu uyakalandwa ngomlahla nkosi. Ulandwa ngento ekuthiwa yibhoma. Isihlahla naso leso kodwa kuthiwa umlahla nkosi. Siqhubeke ngomuntu oshone eganile. Umama lo bekusubaba. Ubaba uyaganwa. Umama uyagana. Ubaba uyashada. Umama uyashadwa. Abona izinto ezimbili ezihlukile nokubalanda futhi akufani. Uma ngabe umuntu sike khulile kanti ke futhi uke washada, ushadile lo muntu. Ayisina ngishoyela esibhedlela lo muntu. Naye akalandwa ngomlahla nkosi. Abazi bayayena
wenza nje futhi la Joburg. Lo muntu ushadile phela. Ushadile lo muntu ulandwa ngehlahla ekuthiwa umgano. Le wethu umgano ukuthi uganile. Ngobani na? Ngoba lo muntu ume elandwa usuka lando umphefumulo ukuze uyoxhumaniswa nabakubo umphefumulo wakhe ngoba inyama iyona elalayo umphefumulo awulali. Inyama iyona elalayo. Uma ngabe lo muntu elandwa esibhedlela ulandwa ukuthi uyoxhumaniswa asuke ngale emakhazeni wesiphithiphithi sabantu abahlukahlukene emtholampilo kodwa oyohlangana nabakubo ngoba lo muntu uganile usolanda ngesikhathi soumgano. Lapho uyapi lo muntu loyo kuchaza ukuthi lo muntu loyo akayi kwaba kubo lazalwa khona ngokwesibeletho noma lazalwa khona nguyiso wakhe kodwa uye emzini. Lo muntu bukhishula inkomo angeke asimangashonile bese abuyele kubo ukhishiwe wathelwa ngenyongo lo muntu emzini wamanye amadoda Benjani? so ulandwa kanjani ngomphakafa noma ngomlahla nkosi ngoba lo muntu akabuyeli kubo kodwa uyapi uya bondoda yakhe kuze ukhumbula ukuthi uma sishadile siba nezingane le ngane wazishona sizoya kuphi sizoya la mshadweni sizoyondela esibeni sesemshadweni wami so uma ngabe lo mama uke washada bese nemlanda ngomlahla nkosi kusho ukuthi lapho nisaye kubo buyele kubo esibeni sakubo uyoxhumana kanjani nezingane zakhe izingane zakhe zobe sesingasana mama kulilizwe langala kona mathongo ingakhalandwa ngani ngomgano. It's exactly 20 to 3 when we come back. We continue. We'll also have Kolisile Majola, Joyce Masubo, and the rest of the EKFM afternoon drive team between 3 and 5 p.m. each week. Record